eminyakeni emine yadlula ugogo wanginukubeza ngokocansi. Angizwanga. Ugogo wanginukubeza ngokocansi. Kwakwenze njani mfana? Khona lesikhathi kwenziwe umsebenzi ekhaya sihlangene sisonke. Ngiyakhumbula lelo langa. Ya, khona lo suku la ngaphuza ngathini kweqeka nami ngidlala umngane ngagcina kwaumuntu osheshe hambe olala. Ngalolo suku-ke ugogo wafika wangidlalisa imphambili konke nokunye. Emva lapho kwalandelana kwaze kwagcina ekutheni hhayi ngoba Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLongstar. Namhlanje sivakashela ubhutethu omncane othuke nakunemfihlo afisa ukuyidalula kuma wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunenawo. Ngibingelele babukeli. Ngumfana nje oqhamuka le emakhaya. Uqhamuka emakhaya? Emakhaya ngakinawo nayo yini igama? Analo igama ngiqhamuka le koNongoma. KwaNongoma. Okay. Ukhuliswe khona KwaNongoma noma? Ya, ngasho ukuthi ngikhulele khona indawo. Khulele khona. Fundele nakhona? Ya, ngifundile nakhona. Okay. Ubekwa yini namhlanje kulesi sihlalo? Iqala phi inkinga? Hey. Angazi ukuthi ngaqala kodwa into engayisho. Asiqale ekuqaleni. Ekuqaleni. Okay, into engayisho ukuthi nje ngilethwe inkinga yona esinesikhathi yenzeka. Into ukuthi mhlambe izodlula kodwa ingadluli. And manje ngiyazi ukuthi khona yena manje singiphethe kabuhlungu kakhulu ke manje. Nginenkinga ugogo wami engimthandayo futhi engimthembile unginyukubeza ngokocansi. Ugogo wakho mawuthi ugogo wakho uzala ba uzala umama uzala ubaba? Ugogo wami ozala umama. Ugogo wakho uzala umama? Yebo. So usho ukuthi kena uyayiforsa kuwena? Lento iqale angithi lento ukuthi mawukhulu ukuthi mhlawumbe umuntu uyakudlalisa isoka lami kanjalo. Ngelinye lamalanga ngiyilalele nje. Ngithi phela nje kanjalo benginokulala naye mawukuthi mhlawumbe kuduma izulu ngiyasaba. Hayi phela ugogo wakho Kanti ngelilanga-ke kuzokwenza lesigameko esenzeka. Awusichaze isigameko ukuthi angi-understand ogogo bajwayela ukubavikela abazukulu. So akujwayelekile ukuthi ugogo kube wena olimaza ingane. Nami iyona-ke into eqale yangididale ngoba phela ngazi ogogo ukuthi bona abantu esiphephela kubona masinenkinga. Ngoba ngishusha ubaba uyabaleka uyabalela gogo. Ubaleka gogo yes. Ayikho ozokuthinta mase ubgogo. So le ndaba yaqala kanjani? Ngicela bandlu ungabi namahloni uyisho nje ukuthi yaqala kanjani. Indaba yaqala kanje futhi laduma ezulu. Then maduma ezulu ngumuntu olisaba vele izulu maduma nginokubaleka ngegogo. Mangagogo hayi ngilale khona mangivuka ekseni kahle kwangathi iphupho lento mayenzeka. Mangivuka ekseni angisagqokile and uyazizwa ke nami umuntu khona yenzekile kuwena. Kodwa ngeke mhlawumbe ukuthi ngicabanga yami phela kuyenzeka ukuthi into usuyicabanga ugcine usucabanga into engekho. Uneminyaka emingaki lapho kwenza lokho ukuduma kwezulu? Ngathi iminyaka yayishumi nane 14. Awuna 14? Yanga 14. So manje mawuvuka embhedeni umbuzo ukuthi ugogo hanga igunyulo ba uthini ugogo yena? Akufika ukuthi ngimbuze. Wenze njani? Ngavuka nje ngomuntu okhungathekile emqondweni njengoba namanje nje ngisakhungathekile. Yeah. So after leyo incident yini enye yenzeka uzuthi uclaim nje ukuthi ugogo uyakunukubeza? Kunesinye sesikhathi enginokuthi mhlambe nabangani bamantombazane ungabathandi kahle. Nokuthi nje abaxoshe yabona bangathi bazongifaka umqondo omubi. Ngelinye lamalanga ya kwakujatshulwe nje kumsebenzi. Makumsebenzi kuyajatshulwa bese intambama ke kuhlala family siphuza yonke kwemnandi nathi
ngiphuze ngilale endlini. Usuphuza uneminyaka emingaki phela uthe le nto yaqala una-14. So utshwala sebungena uneminyaka emingaki emlomeni? Ngesikhathi leso ngithi ngase ngihlanganisile 15 kuyaphezulu. So wawuntshontsha utshwala? Bekukutshontsha phela mayingane siyatshontsha. Okay, yeah. Siyatshontsha. Waphuza? Ngaphuza, mhlawumbe umuntu washaya amabhiya 2 3 kwaphela ngami. Kodwa into engiyikhumbula kahle ukuthi ngiyakhumbula ngimbone ngena, ngimbone ngithinta umzimba wami ngawuzwe ngathi uyangishiya ngaleso sikhathi. Kwabuhlungu umzimba wonke ngathuka. Kodwa ngayitshela ukuthi mhlambe into esazodlula. Ya, la ngabona khona ukuthi ngempela cha iyenzeka ngoba ngabona ukuthi angiphuphi ngalo langa ngoba phela akusho ukuthi mawuphuze izinto awusakwazi ukubona. So ngalelo langa ila kwaba clear khona ukuthi kwenzakalani? Ya, kwacala. So uzuhlale nogogo, why ungahlali noma wakho? Ukuhlala nogogo kumnandi, ayikho into ongayitholi. Yonke into mawukhala gogo ngifuna ukuthi akakhulumi kabili kathathu. Uyakwenza umntanami. Manje mawuhlala noma ngisaqala ukuthi ngisazohlela ngicele kubaba yonke lento. Yeah. Okay, so manje usuneminyaka emingaki? Sedlule iminyaka emine madlule futhi sengineminyaka o-19. Suna 19? Yeah. Okay, why usuzoyisho manje? Ingoba lento isiyangihlukumeza ngisho ebantwini engithandana nabo. Yabo ezinye izinto ezenzakalayo zingenza ngicine ngibe nolaka nje. Sengiphenduka ibhube santi angisiye lo muntu mina. Ngumuntu othanda abantu, othanda ukuhleya kodwa lento iyangilimaza akukhona ukuxhumana nomuntu engisuke ngithandana naye ngaleso sikhathi. Yeah. So ugogo usaphila? Nangebhadi ke hayi. Usashiya. So manje why ufuna mhlambe ukuthi umama azi owenzela ukuphola kwakho ngoba uzosho nje esashona, like kena why ungamcebanga esaphila khona ezoyimela icala lakhe? Ezinye izinto ziyenzeka zingahlupha ngaleso sikhathi. Mase kuhambeni kwesikhathi into mase iyahlupha. Uma nje nami ngidinga ukukhululeka emoyeni na yonke indawo nami ngifisa ukuthi izinto ziqhubeke uma ngithola umuntu engimthandayo. So ngiyafisa ukuthi nginike i-relationship yethu ithuba. Ngingahlezi ngibaleka nje. Lo muntu osuthandana naye uyalazi lolu daba yena? Ngabe nginamanga okokuqala ngikukhuluma. Okokuqala? Yeah. Uma ucabanga ke uma wakho umuntu onjani ake sikhulume ngaye. Uma ufana bonke omama akekho stress kakhulu umuntu nje. Umama bafani. Phela. Oyibo. Ngayusho nje ukuthi umama bayafani. Omama bafani ngichazele nje ukuthi uma wakho umuntu onjani. Ya, umuntu othi mayeshinto kumele methe ngo1 kumele senze ukuthi ngempela futhi kumele sikwenze ngoba khona into esobhena nayo mathina singakwenzanga. Okay. So ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani le ndaba uzokhuluma ngomuntu kena osashona uzomceba and futhi kuma wakhe? Uzomphatha kabi. Uzomthusa. Njoba ngiyathemba ukuthi nawe uthukile ikuthusile yonke lento. Uzothuka kodwa ekugcineni ngizobe sengazi ukuthi khona umuntu engiyithwele nayo lento, khona umuntu ozokwazi ukuthi understand isimo engibhekana naso nomzimo engidlule kubona. So ugogo ngiyabona ukuthi kena wakwenza futhi lokhu uphuzile ubhiya abathatha then ntshontsha nezingane. Akaphindanga futhi wakwenza after that? Ngathini? Kokunye besikuba ngathi yabo mawukhula umfana ulokhulu ukuthi ukuphuphe isalukwazi. Yeah, ngeke ngizazi noma waqhubeka kwenza kodwa ngoba okunye bese kufika ngathi kuyiphupho. Kodwa ke wakwami thola ithuba ukuthi umbuze ugogo ke. Like ube direct naye ubuze yena ke manje. Ngake ngazama. Wathini? Inkinga sathi sayiqala inkulumo kwakhona umuntu ongenazi bange sisathola isigcine sikhulumile. Yeah. Okay. No, asemthinta uma wakho simazise ngalolu daba. Asithembe ukuthi ke nasokwazi ukuthola iway forward nawe uthola ihealing yakho. Themba kanjalo yona into engizelele ekhaya. Asemthinte babukele emakhaya.
Usu-ready ukuthi singamfonela mama? Ngiredi. Okay, asimthinte. Hello? Sawubona sisi, unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Ngicela ukuthola indawo ethulile ma ngoba la ngikhona kuzosinjani. Okay. Okay, you can talk now ma. Okay. Ngihleli la e-studio nendodana yakho kuhlelo oluthi-ke nasikhipha izimfihlo. Kunodaba afisa ukuxoxa nawe. Ungakwazi umlalela? Ngingakwazi kodwa ngiyangithusa manje. Hayi, ehlisa umoya. Ngicela umlalele. Yebo. Nanguma wakho. Sawubona ma. Boy? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila Sithando. Hayi nami ngiyaphila. Yini kwenze njani mfana? Hayi. Kunento nje kumele ngigcine ngikutshelile yona ma. Khuluma khululeka. Sinesikhathi lento engihlupha eside kakhulu. Ngizama ukulwa nawo ngingedwa, ngilwiswa kodwa manje sekufikele ekugcineni khona engihlula khona. Uma ukuthi usendaweni mhlawumbe umile bengicela uhlale phansi ngoba izokuthusa. Eneke ngizongisa manje khulumani kanti kwenze njani? Hayi, angivele ngihlale udabeni. Eminyakeni emine eyadlulayo akho lesikhathi ngisahlala kagogo. Angithi wena awuthanda ukuhlala kagogo nje. Ya ngoba ugogo ngangimkhonzile futhi manje ngimkhonzile. Lokho engikwenza hayi ngoba mhlambe ngifuna ukudicelela phansi igama lakhe noma isithunzi somndeni kodwa ngase kuyikhathi ukuthi manje kuphume iqiniso. Eminyakeni emine yadlula ugogo wanginukubeza ngokocansi. Angizwanga. Ugogo wanginukubeza ngokocansi. Kwakwenze njani mfana? Khona lesikhathi kwenziwe umsebenzi ekhaya sihlangene sisonke. Ngiyakhumbula lelo langa. Ya khona lo suku la ngaphuza ngathini kweqeka nami ngidlala umngane ngagcina umuntu osheshe hambe olala ngalolo suku-ke ugogo wafika wangidlalisa imphambili konke nokunye emva lapho kwalandelana kwaze kwagcina ekutheni hayi ngoba ngangithule ingoba ngangidinga indlela ukuthi ngiyakwazi ukutshela kanjani nginamahloni kwamina lento kunzima ukukhuluma ngogogo wami kwamina bengayikhola bethi mhlambe imina umuntu mhlambe osanganayo kodwa ngiyabona ukuthi ngangasangana into eyikhona yenzeka ngempela. Isinesikhathi esiyakanani into yenzeka? Ngoba ngisho ngichazela ukuthi beka iminyaka emine eyadlulayo. Ngitshele nje ukuthi iminyaka emine yonke uhlezi nalento uthule. Mina umzali wakho angiyazi. Uma akasethi emhlabeni. Ngithini-ke manje ngenze njani ngoba phela into ekanjena fanele sizwe amaphoyisa aboshwe. Ya ngiyazi khona. Kodwa okuyosiza manje ukuthi mina ngithola indlela ukuthi ngiphuma kanjani kulento. Ayikho indlela ozoyithola ngaphandle kokuthi ukhulume neTera. Akweluleki ngokomqondo. Iy'ndaba zami ngiyitshela umuntu engingamazi. Sokwenze njani njengamanje ngoba lento izo-affecta ngisho ama-relationship wakho. Lapho ngathi uyabhula esiqalile. Angithi-ke yini-ke enezosiza mfana wami ngaphandle kokuthi uxhumane ne-therapy ukwazi ukululekwa ngokwengqondo ngoba kwama akasekho. Mhlawumbe uzombona equbisa icala ukhulunywa naye noma ngoba sekuwumuntu omdala vele abeke emaphoyiseni kube nomuntu omdeni kuhlulele. Ya khona kakuyoba right kodwa mina vele ngangafuni ukuthi kugcine kuyinto ezohlukanisa umndeni. Mhlambe nami engathi ngangikwenza ngaleso sikhathi ngoba ngangicabangela umndeni wethu ngendlela omuhle ngayo.
ngangafuna ukulahlekelwa into Kuyafana esasinayo. manje boy uyabazi omalume bakho banjani ngeke bazokuphole bazothi wena obudlala ngesiphalwazi. Hayi. Mina iqiniso Uyabazi omalume bakho. Mina iqiniso ngiyalazi ngoba futhi ngilikhulumile mhlambe ngizokhululeka emva kweminyaka namhlanje ngikhulumile futhi ngiyathemba ukuthi ngizokhululeka. Kodwa emfana mshuthi usafanele ukubuyeke sihlale phansi ubone ukuthi unjani nala ukhonayo. Hayi. Anginankinga into engahlanganiseka ukuthi ngigcine ngibuyile ngize ekhaya sizoyikhuluma kahle lento ubuso nobuso. Yeah, kumele kuke sizame kanjalo ukuthi sihlangane. Ya, nento engisaba nje omalume khona kusazoba nzima kodwa kuyomele bekholwe ngoba ngikhuluma iqiniso. Kodwa ku-therapy ke beku-right ngoba i-therapy umuntu ongamazi ongeke futhi ozahamba khuluma iy'ndaba zethu uyawazi uyamndeni awusifuni. Hayi, ake ngithi mhlambe ngingayizama into ehlukile. Uma uthi nakho kuzongisiza akusenani. Noma yena ezongisiza nje ngidlule kule nto nami ngiphile njengabantu bonke. Okay ke mfana mawuzama ukuthi uze kumina-ke bese sikhulume kahle lolu daba ngikubone. Hayi. Nginankinga ma. Okay mfana. Hayi, sibonga. Here. Sawona? Yebo mama. Njani siyaxolisa ukuthi-ke na sikwazisa iy'ndaba ezibuhlungu kanje efonini. Yebo mfana. But-ke ngicela ukubuza-ke as wena umuntu omaziyo uma wakho ube umuntu onjani? Uma ungeke umcabangile leyo nto bekhombisa uthando olukhulu kakhulu emntwaneni wami. Ukuthi manje angazi naye uwumntwana wami fanele ngimkhole angazi ukuthi ngikholwe yini njengamanje. And Yikho ngithi ngibona akafike ngimkhole ebusweni ukuthi mayekhuluma lento kunjani sengiyojaja ngokubona. Yeah, and I think inzima kakhulu ngoba usho usashona. Mhlawumbe ube besaphila bekuzoba enye case. Manje uzokwazi ukumvikela emndenini? Kuzofanele kodwa khona ikhulunywe sisi kuze izokwazi ukuthi idlule lento because uyena iyam-affecta ngaphakathi because imudla ngaphakathi eyedwa engekho omunye umuntu oyaziyo because naye manje futhi ungitshela ngoba uyabona ukuthi impilo yakhe ngathi kuyele emuva. Yeah, usho kanjalo vele. Hayi, no, siyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Okay mama ngiyabonga. Okay, bye-bye. Bye. Uzizwa kanjani? Khona manje akusafani sengizizwa kululanyana kancane. Yeah. Kunale issue leni iphamisayo yomalume. Umalume. Yeah. Ucabanga ukuthi bazothini bona? Uma wabo lo. Uma wabo. Like into engajwayelekile ogogo. Ungathola ukuthi baningi abanye abazukulu abangowa through the same thing. But ngenxa ukuthi ugogo yabo lento ade uyisho ukuthi sikhula sazi ukuthi kena umkhwenyana wethu isoka lakhe so manje omalume mawucabanga bazoyithatha kanjani? Kuyomele bezama understand ngoba yabo lento le esingihlupha iminyaka and ngoba ngikhulumile bengeke ngiveke ngisuke nje ngivuke ekseni ngisengikhuluma into angisilona uhlanje. Ufuna bayazi angisiyingane mhlambe isixanxangu ingane ngumfana nje all right ekhaya mhlambe nalokho mhlambe khona sekugcina sekukwazi bekwazi ukuthi bebone iside lami. Ugogo uyazi ukuthi uyidemnyama? Ngeke ngazi. Ngeke wazi. Angeke ngazi. Okay. But-ke ekhaya-ke uthini komunye ohleli kule situation owumfana ngisho kanjalo ngoba phela kujwayele ukuthi-ke nagreshwa amantombazane. So uthini kumfana okwi-situation kanjena naye obhizi uyarisha? Into engayisho ukuthi bafowethu kunzima khona ukukholwa nokukhuluma ukuthi khona into eyenzeka kumuntu wesilisa ngoba kahle abasikholwa kuyihlaya. Kodwa njengoba ngiphumulile namhlanje ngakhuluma ngiyathemba ukuthi bakhona abanye abafana nami abanenkinga efana nami ukuthi lento asiyikhulume sinqande ingaze yone kakhulu ngoba ubona ngathi kwesikhathi amanye amadoda anenhliziyo ezimbi yabulala abantu kahle asiwazi umsuku ukuthi emuva umuntu i-background yakhe ukuthi wakhula kanjani
ngoba lento le igcina isi-affect into ey'ningi. Umuntu angisho ukuthi asikhulumeni ngalento noma kunzima khona abantu kodwa kuyasizakala. So thola ukuthi i-root cause ithini kuze yazi lento eshoyo ibaluleka ngempela ngoba simbona umuntu esene-anger, simbona esebulala, simbona enza konke kodwa akekho ophindele emuva yo-check ukuthi-ke na size sifike la sisuke kuphi. So wenze kahle impela ukuthi ukhiphe lolu daba as much as esashona ugogo, and ibuhlungu kakhulu lento ukuthi ayenze kuwena ekubeni ogogo sazi ukuthi-ke na bayazivikela iy'hawu zethu. Ngisho noma kuthiwa umzali uyakushaya wazi ukuthi ubaleka uyocasha kuphi kugogo. So manje mase kugogo kuyena okudlengulayo, i-pain enkulu leyo asiyilindele kahle. Yo, sizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke na ayisekho manje into esingathi sivika ngayo emhlabeni. Sekuphenduke konke. Ugogo usekwazi ukuthi yena alimaze umzukulu kubi kakhulu mase kanjalo-ke. But-ke asithembe ukuthi bomndeni bazokwazi ukuthi bayilungise le ndaba, umfana akuphole akwazi ukuqhubeka nempilo yakhe, akhule angafani nenyathelo zikagogo. Siyabonga kakhulu kuSuBlack Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa-ke lapho EasyBet uBlack 50. Siyabonga kakhulu. It's the Black Life TV.